Letsizwa kabacingwane ekuthiwa Ngizwe fowamchono benisondelene kakhulu naye. Nisasondelane? Kanjani kuyiphela manje mfethu yabona mokhuluma ngokusondelana. Ubudlelwane benu busafana yini naqala? Ubudlelwane benu besibona. Busafana naqala. Cha, insizwa lezeyiphilela nayo. Ayi mina nginabo ubudlelwane nomfana omunye ngiba nomdlelwane nabantu besifana. No manje sengisho ngoba ngendlela kodwa lesengabangani. Emdlelwane beninga abangani pholoba besifazane ngiba nomdlelwane. Pholoba beninga abangani sengabangani. Okay, manake MC. Ngifuna mina ukuthola kahle ngoba angifuni ukuphendula into ongayona. Yebo. Ubudlelwane lobo ke babuzwa iqadi ngale nawe wena ubuza mina ngibuza umngani into eyodwa yini noma into ehlukene. Angazi uqathi mina ngisho ngokwazi bengazi ukuthi icunu nefuze bangabangani kusenjalo na asikazi sibabangani beni kade nihlangane ngani imake manje imbuzo iza kanye ngifuna ukuphendula one by one vele udika isixaxa ngoba bawuthola indoda yodwa udlula kalula udika isixaxa ngifuna ukuphendula one by one yes sibabangani beni kade niphilelana nje njengazo zonke insizwe ephilela nayo. Mhlambe ngamele liqale siyacacisela amagama isiZulu abantu siyabalahlekela. Kufike kube khona umngane. Yes. Kube khona umuntu ozwana naye, kube khona umuntu ophilelana. Yes, beniphilelana naye. Izinto ezihlukene lezo. Kulezo beniyini? Mfowethu kulezo ibalazo ntathu beni kade nini. Akukho kuvelayo. Okay, asiye straight epointini straight. Mana nami ngingakwazi ukubuza mina kuphela kumele ngibuze. Buza pholo. Ubuze mina mama. Ngibuza wena. Yes. Okay, njengoba ngihleli nawe la namhlanje njengoba sibonakala sindawonye nje nala abantu besibuka sindawonye. Yeah. Siyini sinobudlelwane singabangani siyaphilelana sengibuza nje wena Ngcobo njengoba ngihleli nawe namhlanje senze interview sisemsebenzini sizosebenza bese ngavaka impopo njengamanje sisiqedile lokho kokusebenza siyaphilelana umfowethu nje mhlawumbe ngathi mengithi hayi Ngcobo ayinakho lapha ngisempatshelo yisonto usuthi hayi Ngcobo hayi ngoba usupatshelwe yisonto nawu 200 awuthengeli inye njengoba sibonakala lana sobabili namhlanje senza interview sisemsebenzini siyasebenza yebo ngiyaphi isigaba ke ngongisho futhi ke umsebenzi ongena sebenza ngiyamuza phela mina ethi labafana uGeh labafana uGeh laba cha njengazi ukuthi umuntu empilana naye ngizophinda futhi ngibuyele kuwena yabona njengamanje basisebenza la mase ngiphumile mina sengihambile ngiyoqhubeka nezinye izinto sobe sisasebenza yini angithi njengamanje basilanda nje siyasebenza mase ngiphumile la e-studio ngase ngihamba ngiyokwenza ezinye izinto sobe sisasebenza asiye pointini qadi ngikulona impela ipoint ngihleli kulona wena ufuna ungikhipha kulo no qadi hayi mina ngihleli kulona ipoint ufuna ungikhipha ipendulo ithi mase siphumile la not even siphumile masike savala nje umbhobho asisasebenza siyaphilelana iyona impilo le kodwa ke kukhona ke ukuthi nami njengoba ke ingekho into engiyisebenza nayo njengoba asisebenzi okay kukhona ngokomsakazo sigunyaziwe ukuthi sibuze ngento esayibonayo sine footage la khona esabona nesemcimbini thizeni siyathi insizwa ziyayicela lezathi makabe kukhona ungaboni ungaphambana ukuthini kodwa sabona kuphakama emoya etendeni impela phakathi kwakho nayo lensiza kamacingwane sizozama nako ukuthi ke siyithole ngelinye ilanga siyasazana sahluleke ngoba umsakazo awunalo ilungelo lokuthi uthole iside elilodwa sesithi thina ngoba besikubizele okunye kodwa ngesilokhu sikubiza futhi lokubuya ke sisale sesithola nalapho kukhona mhlawumbe ufisa ukuphawula wepholoba ngaleso sigameko kwenzakalani Ngcobo yini eyakwenza wafudumala lapho ngoba ngakubona ngathi wawu phela njengendoda efudumala lapho Ngcobo wasufuna ukusheshsha usondele kwenye insizwa unazo nesikhathi siqade ngichazela uwanele ukuthi mangabe lencazelo lami izodinga 15 minutes ngizochaza leka 5 minutes bese leka 10 minutes ishe mama phela sivumelane khona sivumelane lapho mangabe ukuthi incazelo engizokunika yona u15 minutes okusho ukuthi wena njengoba unginikeza u10 minutes yeah technical producer uthi asiqhubeke okay uthi akachaza ngizochazela kanje
simenywe insizwa la udludla Yes. Okwacebisa eyokhehla intokazi la edumile nje yaziwayo ekuthiwa uSiphesihle Zulu. Yeah. Wayesimemileke neinsizwe ezinye. Okay. Sahamba ngenhloso yokuyojabula. Yes. Nokuyomisa nokuyobungaza umcimbi wakhe. Nangempela safika kwakuhle kwamnandi. Saqala uhlelo lokudlala indishi. Yes. Ukuyaliswa imali. Indishi ke indlela esebenza ngayo. Kufika isigaba lapho khona ekuthiwa make kwaqala kwathiwa sekuvula indishi ivula umkhwenyana. Manje yaqala sekuthiwa sekuvula indishi mapoloba usenalo ilungelo lokukhuluma. Umuntu osuke senelungelo lokukhuluma lo suke ebekwe izinsizwa ukuthi uyena okhulumayo. Wena mawukhona into ofuna ukuyisho kumina kumele uyisho ngemali yakho. Uyisho ngemali yakho. Yeah. Nama ngifuna ukukuphendula noma ngifuna ukuyiphikisa lento oyishoyo kumele ngiyiphikise ngemali yami engaphezulu kwale mali wena okade uyikhiphile usho lento ofuna ukuyisho kumina. Umthetho wendishi uhamba kanjalo vele ngizounderstand abantu abaningi abalusanga baqhamuke sebedumile nje abazazi izinto yabo abahamba yabona nje isiZulu basifunde ezincwadini abasiphilanga yabo so kunomehluko phakathi komuntu isiZulu asifundile ahambe waye uKZN wafika wafunda isiZulu yabo nomuntu osiphilile isiZulu yabo uzogcina engazazi lezi zinto so akukwazi ukuthi mangabe kuthiwa kudlalwa indishi ebese mina ngisho into ngemali yami bese ingenzeki ebese kuqhamuka nangu MC ngisho kwena kuqhamuke nangu MC ethu MC ungayenzi le nto mina ngikhuluma ngemali yami ngiqondene nawe yabo angikhulumi no MC uMC uzokhuluma mahala emalini yami yayizwa lo ukhuluma mahala emalini yami yes okokuqala uphula umthetho wendishi okwesibili udelela mina yabo ngokomthetho ke ngeyikhathi zethu wawuthi mangabe insizwe yenze njalo ubuso ujayi mfethu mangabe ukuthi leyo nto yenze ebusuku indishi idlalwe ebusuku ubuso ujayi mfethu makukhanya ngicela siphumele eminyango mawukuthi mase kukhanya nje ngicela siphumele eminyango ngoba ngifuni ngithi khona induku engayibonanga kahle bekumnyama mase sekukhanya ngicela siphumele eminyango into eyenzekeleke lapha nokwenzeke kanje khona insizwe efike yashutha yabo ithi mayingena nje lensizwe yafika ngena lensizwe yasishutha le insizwe ifika ingena iyasishutha asiyazi yabo ayiqashiwe futhi la ayiqashiwe umhlelo womcimbi akayazi lo insizwe esimemeli yakadludla ayiyazi lensizwe ivele yayiqhamukela nje yasishutha yabo sangalwa nayo yabo ngoba siyazi kahle kwakumele siyilwise kahle kwakumele siyishaye yabo sangalwa nayo ngoba siyazi saqhubeka ngohlelo lendishi ngakhipha imali yami ngathi lensizwe sishutha ngokungemthetho cela ivale ikamera yayo iphume ihambe yayizwa lona ngoba isishutha ngokungemthetho khumbula kahle washo ngo5000 wakho ngathi ngicela ivale umshini wayo leshutha ngayo iphume ihambe inkulumo nje eqondile yendishi engahluphi yabo kwase kusuka enye insizwa esasihamba nayo yakwaSikhakhane yathi ngoba useze washutha lo muntu ngo 3000 akalethe la ikamera yakhe noma ezela kuthina nekamera yakhe edelete yonke lento aseshutha yona ngoba simazi usakhuluma ngemali ilapho kuqhamuke khona ke lo muntu oqhamuke sezothi bayakudakelwa lapha ungenzi lonto yes inkingi iqale lapho wasucasula lokho angithi asisho kuyena yabo ukhuluma kanjani ukhuluma kanjani ngakhe phambi ngikhuluma ngemali yami ngakhuluma nomuntu ongishuthayo yena ukhuluma nje akakhiphe imali futhi asikhulumi naye yabo ilapho kuqale khona inkinga engaphelile esaqhubeka futhi hayi Ngcobo usengiphendulekile mina cha interview nayo hayi kufanele upholoba usiphinde sihlele pholoba